Sanibonani ekhaya lamaphupho. Namhlanje bengithanda sikhulume ngamakhasi noma ngithi amaqabunga kagwava. NgesiLungu bathi guava leaves, ukuthi kahle kahle wona asizaphi, asiza ngani, enzani. Kubalulekile ukuthi noma ngabe usekhaya ukwazi ukuzilapha, uthathe khona egcekeni uhlanganise uzilaphe. Ungabe usumosha iy'mali ukhuphuka iy'ntaba ubheke phansi ubheke phezulu ucinga usizo lukhona egcekeni. Amakhasi-ke kagwava, ungakhohlwa ukushaya u-subscribe ukuze ngokulandelayo isheshe ifinyelele kuwe ividiyo ezobe sikhuluma ngayo. Amakhasi-ke kagwava ayasizwa, ayasiza-ke ukugaya okuthuthukisiwe. Anciphisa nokuvuvukala kwempilo, ube nempilo engcono. Ayakusiza futhi uma uqunjelwe, ayasiza futhi kwisifo sohudo nokuphuma kwamathumbu. Uyakwazi-ke nokuqeda ukuqunjelwa, ngawo phela amakhasi kagwava. Esikhathini esiningi emakhaya uma kuwukuthi ukhishwa isisu, bayaye bethi agaye, uwagaye, uwagaye ufake emanzini uphuze, isisu siba ngconywana. Ulokhu uthi nje qhabu, qhabu, qhabu kancane siba ngconywana. Ehhe, nanokuthi-ke amazinga okushisa, amazinga kashukela, ayasiza ukuthi-ke ehlise wona, yabo. Yingakho kuthiwa phela la maqabunga ayinzuzo enkulu kubantu abanesifo sikashukela, noma ngithi abasengozini yokuthi-ke babe naso isifo sikashukela. Ayanciphisa i-cholesterol ne-triglycerol. Ayasiza-ke nokunciphisa izinduna, ama-black amabala. Angasiza-ke nokulwa nezifo nje ey'ningi nje ezahlukahlukene. Ukukhwehlela, iy'nkinga zokuphefumula, umkhuhlane, ayasiza amakhasi kagwava. Ayasiza-ke ukudambisa amajaqamba okuya esikhathini, ukunciphisa ubuhlungu eqolo, abanye bake bethi isilumo. Uma unesilumo uyaye uwayenze, uwayenze, uwayenze ufake enkomishini uphuze. Abanye-ke bayawasebenzisa ukuklina isinye, abanye bayawasebenzise ukuthi-ke umuntu inzalo yakhe ibuye. Ngoba kuba nabantu abanenkinga, baye bewagaye bewagaye, befake besefe bese bayaphuza. Ungazenzela nje lokhu nje kini, uhlanganise uhlanganise iy'nto zakhona, bese-ke uwenza bese uyaphuza, uyalapheka kukho konke lokhu engikushilo. So, uma ngabe unombuzo, thatha inamba lapha yethu, usibhalele sokwazi sikusize kulokhu okudingayo. Nisale kahle.